Webafowethu lapha emkhontweni wesizwe ngicela ukuthi sonke ke sihluphe ngokufunda ngomuntu, ngoba la emkhontweni ibhizinisi lethu ukudila nabantu. Yabona umuntu osebenza ngeplanga uyihlupha kakhulu ngokufunda ngeplanga, ngokunjalo osebenza nensimbi, ngokunjalo nosebenza ngemali ihlupha kakhulu ngokufunda ngemali. Thina-ke leli bhizinisi abantu ngeni ihlupheni-ke maqabane yakhulazi nene kwi-leadership ngokufunda ngomuntu, ngoba umuntu uwona msebenzi wethu, ngoba i-revolution ngeyabantu, futhi i-revolution ngeke uyenze uphumelele abantu bengakusupport noma bengayona ingxenye yayo. Kunalento eba ingozi ukuthi singazi ngabantu ukuthi abantu banjani, abantu bahluka kanjani omunye komunye. Yiphi futhi indlela e-right yokuxhumana nabantu nanokwenza isiqiniseko ukuthi abantu uyakwazi ukukhuluma nabo noma ukuba engage ngendlela ezogcina bakhe ulwazi olusemqoka ey'ngqondweni zabo ukuthi le revolution siyisa kanjani phambili. Ngiyaphinda, asihluphe ngokufunda ngomuntu umasosha omkhonto, ngoba ibhizinisi lethu yini? Umuntu. Kunalento-ke ethiwa ama-quotient, ngicela ukukhuluma ngayo. Abaningi baye bedunyelwe lethu i-IQ. Kuthiwa wena i-IQ yakho iphansi. U-IQ-ke umele i-intellectual quotient. Intellectual quotient ikhulunywa ngekhono noma ngobuciko noma ngama-capabilities omqondo wakho okwenza nokucabanga nokwenza izinto. Ithiwa intellectual quotient. Uma une-low IQ, intellectual quotient, futhi umqondo wakho usukuthatha kancane. Uma une-high intellectual quotient, futhi umqondo wakho uthatha ezingeni eliphezulu. Iqiniso-ke liyimvelo kaMveli nqange ngesikwazi ukuyiphendula. Ingqondo zethu ayilingani, asiyivume loo nto. Ayizwakali inhle, ayizwakali i-undermine, kodwa phela indlela esidalwe ngayo. uNkulunkulu usidale kanjalo, abanye bethu banemiqondo efasta kakhulu kunemiqondo yabanye. Kunomthelela-ke kwezepolitiki ukuba ne-low IQ noma ukuba ne-high IQ ongafani. So ngikhuluma ngama-quotient ngoba lama-quotient akumuntu. So for ukwazi uma engage umuntu ukwazi ukubona ukuthi i-intellectual quotient yakhe kangakanani, khona uzokwazi ukukhuluma naye ngendlela e-meaningful. Enye ke ngifuna ukukhuluma ngayo quotient ile kuthiwa i-emotional quotient, bathi EQ. Emotional quotient ukhalipha kwama-emotions akho, ukuthi unekhono elingakanani lokwazi ukulawula ama-emotions akho, kuthiwa i-emotional quotient. Isemqoka futhi kakhulukazi kwi-leadership, ngoba uma ngabe une-EQ e-high, une-emotional quotient e-high, kusho ukuthi wena ukwazi ukukhomanda ama-emotions akho ngendlela right. Awuyithi uthathe iy'nqumo emotional, futhi ama-emotions awakuvimba ukuthi ukwazi ukucabanga, futhi ama-emotions awakulawuli ukuthi uyithi ususho izinto ongafuni ukuzisho ngendlela engekho right. So uma une-strong EQ, emotional quotient, ngisho ngathi uhola i-meeting, awuzokuyithuka i-meeting yakho usuyihola emotional. Ngisho ungeje elinye iqabane, awuzokuyithuka usuyengeje elinye iqabane emotionally. Ilapho khona ama-emotions akho esethi take over kwi-conversation more than your brain. Ngoba that happens. Une-low IQ, ungacabangi ngejubane elikahle, uvamele ukuthi ama-emotions ube wona ahamba phambili. Nakho-ke lokho ahamba kuzwakali kahle, kubuhlungu. Kodwa imvelo phela kaNkulunkulu sothini. Kuyenzeka ukuthi omunye une-EQ low, igcine isiphazamisa nokucabanga kwakhe ngenxa yokuthi i-EQ yakhe, emotional quotient yakhe, is so low that ayisakwazi ukuthi icontroleke to the point that igcine isiphazamisa ukukhalipha kwakhe, the intellectual quotient. Zisemqoka lezi zinto lezi ngoba ke niyazi nani bafowethu ngisho kuma-relationships iningi into esiyidestroyile simply because we are emotional, or we fail to think. And kule moment where we fail to think, it means our intellectual quotient was compromised. Okuyinto udinga ibhalansi sama wepolitiki. Your EQ and your IQ need to be always well balanced. And into esebenza kahle leadership is to always allow your EQ to be stronger. Your emotional quotient ayibe strong khona uzokwazi ukontrola imizwa onayo, either during engagement or when you're delivering a speech. Ngoba if ungayicontrol, if i-EQ yakho iphansi, uzoyithuka ususho izinto ngendlela ehlaphazayo nengakhi nexabanisayo nengazama uqoqa umbutho ube kahle. And we recommended uma uyi-leader work around your IQ, ngoba noma ngabe kuyimvelo kodwa khona izinto okwazi ukuthi uyifundiswe ukuthi how do you control your own brain when you speak, how do you control your own emotions when you speak. You learn that. That's why leadership
i-leader ngene umuntu ozalayo kuphela kuphinde ube umuntu ofundiswayo khona ezofunda lamakhono okwazi ucontrol ama-emotions nengqondo yakhe esikhathi engage abantu. So both IQ and EQ are very important because EQ will make sure that you control your emotions, awuthathi inqomo emotional, awugcina ukhuluma emotional, but IQ will then help you mangabe high ukuthi ukwazi uba nobuchule kokukhuluma nokwenza. Your IQ lapho ke is high. And ngithi lapho ngisho ukuthi uzalwe ke une IQ engekho that high, kodwa khona into okwazi ukuthi ufundiswe zona uyifunde zikusiza ukuthi how to control your brain as you engage other people. Enye ke semqoke ufuna ukukhuluma ngawo kakhulu la emkhontweni kakhulukazi first is to work around kuyona lethi SQ. SQ mele social quotient. Yini social quotient? It's your ability or your socialize nabanye abantu. La emkhontweni sithi abantu bayizela sibaningi, so SQ is very important ngoba manje baningi in a confined space or in a particular space nithi wasengcina senixabana kalula ngoba your social quotients are not that equipped ukuthi ukwazi mawusexukwini abantu how do you conduct yourself. One of the things I could make as an example, mawuhle neningi nje for ufunda ukwazi lalela imbono yabanye abantu awukwazi ukuthula nawe, you know, awulalela abanye at least mawungabezwa ukuthi bathini ngokwengqondo bezwe bathini ngokomoya, because people have emotions, at least be able to listen to their emotions if they don't make sense to you, which is the intellectual aspect of the human being. Social quotient semqoka ukwazi ukuthi makuthi uhle nabanye abantu abafani nezulu siyasho abantu abaye ngenxanye bengemanzi. Mawuthi uyi-leader wena, your SQ must be strong because people kukhulunywa nabo ngendlela engafani. Khona abantu abafuna ubabinga ngendlela ehlukile nabanye, khona abantu abafuna ukukhuluma ngendlela kanje, ama-approaches ethu awafani, nendlela futhi sifuna uku-approachwa ngayo ayifani. So uma une-strong social quotient uyakwazi abantu bastadishe quickly. Umbotho olowa ufuna uku-approachwa kanje emakhulumi, olowa akathandi ukukhulunywa kanjena naye, olowa uthanda uma addresswe kanje. Kunendaba yo-Mrs. no Miss nobani for example. Abantu abaningi sebefuna ukubizwa ngo-Miss bani, abasafuna ukubizwa ngomama. Abanye abasafuna ukubizwa ngo-he ngo-she, bafuna ukubizwa ngo-they. Abanye mawukhuluma nabo bafuna babizwe ngomama, ungavela usisi eyibone semdala seniyaxabana. So izinto lezo for you understand at a social level ukuthi socially how to effectively communicate with the people. And under social quotient sikhuluma ngama-beliefs, we have different beliefs. Sonke emasontweni angafani for example. So if you are a leader, you are leading emkhontweni, how does your social quotient help you understand how to engage different social groups? Kwanawe nje mawunabanye unama-values akho afika nawo, how do you modify your values in a way that doesn't end up being judgmental to people around you? For example, umuntu ongabhemi wena nakho la emkhontweni sihlangane laphana singamaqabane nangu sephuquza ugwayi omunye comrade. How do you deal with that? Do you speak ngogwayi ngendlela ethi hayi into zene idala i-TB, noma you'll have a proper social ability to deal with the situation? Either you move away or ngoba lo muntu lo noma efuna ukuyeka lo gwayi kodwa ngaleso sikhathi sukumbambile. So how do you deal with other people in a confined space? It's a social quotient. Wazi kangakanani uxhumana nabanye abantu ngaphandle kokuthi ube judgmental, ngaphandle kokuthi ubadominate, ngaphandle kokuthi ubaphoqa ukuthi bethanda wena benyanya wena. So these three quotients are very important emkhontweni: the intellectual quotient, the emotional quotient, and the social quotient. And ikhathi eningi masixabana, it's because those three are not doing well. Bengifuna ukwenza leyo point ngoba kunabantu esengibabone kaningi ukuthi everywhere la bayakhona bafike be-pick up something wrong ngomuntu othizo khona. Bane tendency ukuthi bona njalo uma behlangana nomuntu basuka kuyena sebazi wrong ngaye more than they know izinto ey'gudi ngayo. Kusho ukuthini? Bayashoda kwe-social quotient. Asikwazi-ke qabaneke sithi simobhalaza abantu for two-third majority. Ubhizi wena uhambe ubheka uchoko kubantu, uxhumana nalona hayi lona uyabheda, uxhumana nalona hayi lona uthunyiwe, uxhumana nalona hayi lona une-issue. Wonke umuntu uhlala naye wena uba ney'nkinga ey'thize ufuna ukhalaze ngazo. Sefe uboneka ukuthi my social quotient is not doing well. Ngoba it's not normal ukuthi wonke umuntu oxhumane naye wena ohleze wrong. And sidinga ukubazi la bantu maxabane khona sizobasiza ngoba people who are not helping the revolution njalo bahleze bona babonto ey'wrong abanye abantu. Their social quotient is compromised. It cannot be okay ukuthi njalo uma ukho umuntu nombono ongafani nowakho lo muntu usuyabheda. Uma ukho umuntu othanda okuhlukile nokuthanda wena lo muntu usuyabheda. Lo muntu
uma ke wabhilivela entweni ongabhiliveli kuyona okusho ukuthi lo muntu lo useyabheda. Umuntu uzohlukile kuwena uyabheda. It can't be. Unity is in diversity. The struggle, it comes from that social complex. Yokuthi asifani, asihloniphe omunye nomunye ohlukile ngakho komunye. Ngenjalo nembono yethu engafani. And i-test the struggle masosha mkhonto ukuthi si-avoid ukudominateana. La le revolution masifuniye phambili, there will be no cultural domination. There will be no religious domination. There will be no spiritual domination. There will be no intellectual domination. Because i-revolution ne-freedom are intertwined. Akuhlukaniseki. So we are not free if we are not ourselves. Therefore, we are not liberated if we still cannot be ourselves. So, if we manage the social differences, as we manage our emotions, emotional quotient, as we manage imqondo siyikhulise ngokufunda, intellectual quotient, as we manage lento ukuthi asifani njengoba sithi isiZulu ukuthi abantu abaye ngenxanye bengemazi, social quotient. Bese si-coordinate kahle in a form of proper ethos led by the effective leaders who only prioritize the objectives and the intentions of the revolution more than they prioritize themselves.